Siyanibingelela bantwana siphinde sinamkele kwi-Kids Life. Would like to greet you, dear children, and welcome you to another episode of Kids Live. Kuyintokozo enkulu ukuthi siphinde sibe ndawonye futhi kwi-Kids Life. It's such a joy to be together with you once again during this Kids Live. Ngaphambi kokuthi siqhubeke asithandazeni. Let's pray before we continue. Nkosi Jesu siyacela ube nathi kulesi sikhathi. Lord, we ask you to please be with us in this time. Usifundise lokho othanda ukusifundisa khona Nkosi Jesu. And Lord, teach us that which you would like us to learn. Amen. Amen. Namhlanje bantwana ngizonixoxela indaba kaKhisimusi. Today, dear children, I want to tell you a story of Christmas. Ngiyazi abaningi bethu sesilindele kakhulu isikhathi sikaKhisimusi. I'm sure many of us are very excited for Christmas already. And ngiyazi ukuthi ey'tolo ey'ningi sekukhona iy'nhlahla zakaKhisimusi namalambu kaKhisimusi sekukuhle nje. And in many shops and malls where you walk in, you'll see many Christmas trees and lights. It's a beautiful. Ngiyabazi abanye nje ngesikhathi sikaKhisimusi bayazi ukuthi nje "Ah, bazothola izipho nje kuningi. And some already know that for Christmas they'll receive presents. Kodwa bantwana singakhohlwa ukuthi ingani sinoKhisimusi. But dear children, let's not forget the real reason behind Christmas. UKhisimusi bantwana ukuzalwa kwenkosi uJesu iza emhlabeni izela mina nawe. Christmas is about the birth of our Lord Jesus Christ, where Jesus came down for you and for me. Kuyisipho senkosi uJesu hayi nje izipho esiphana zona. And that is a great gift, the great gift of the Lord Jesus. That's greater than the gifts that we give each other. Kodwa ke bangani ngizonixoxela enye indaba kaKhisimusi. I want to tell you a Christmas story. So indaba yalesi sitimela sikaKhisimusi yaqala kanje. So, this Christmas story started in this manner. Kuthiwa kwakukhona indoda eyayime kahle kakhulu. There was a very wealthy man, Hayi le ndoda le yayihamba kulezo yintaba lezo. and this man went around and around these mountains where this town was situated, Kwakujwayele ukuthi kube neqhwa ngesikhathi sikaKhisimusi kule ndawo. and there was snow that usually fell on Christmas Day. Esashayela imoto yakhe wangena engozini enkulu walimala le ndoda le. And as he was riding in his car, he was involved in an accident and he got injured. Kwafika omunye wazomsiza wamhambisa umzini omthile ukuthi bamnakekele. And then someone saw him from this town and took him into his house, and him and his family cared for the man. Hayi phela esengcono le ndoda yadinga ukuthi ihambe manje. And now the man was better, so now he had to go back home. Kodwa esehamba wafuna phela ukubashela imali laba kade bemsiza. But when he wanted to leave, he really felt it on his heart to leave some money just as a way to show his thanks to those who were helping him. Kodwa banqaba bathi nje bebemsiza nje kuphela. But these people said, "No, we cannot take your money. We were just here to help you." Kodwa wayizwela le ndoda ukuthi unesikweneti esikhulu. But this man felt like he owed them he was indebted to them. So njalo ngoKhisimusi yayifika ke le ndoda ifike ke nalezi zipho ezigoqiwe zesiliva ngoba wayezwela ukuthi unesikwenetu. And so he started this tradition to come through the town with gifts wrapped in silver packaging. Njalo abantu mabebona isitimela sikaKhisimusi bazi ukuthi kuzani. And whenever the people would see this Christmas train, they all anticipated. So njalo ke ngoKhisimusi besizwe isitimela siza bephume phela sebezojabulela isitimela ngoba siza nale ndoda. And so they all anticipated to get gifts, and so they would all come out of their homes and run towards the train. Yayizophuma ke le ndoda iphose izipho lezi ezigoqiwe ngesiliva abantwana beyithathe bethole izipho zoKhisimusi ngoba mhlawumbe abanye kwakuyisipho sabo sokuqala nje. And so this man would come and hand out the gifts, and the different children would all get a special gift. And some of these children didn't even know what gifts were. It might have been their very first Christmas gift. Akekho wayengasazi isitimela kodwa ngomunye unyaka kwakhona omunye umfana igama lakhe kwakuFrank. No one in this town was mistaken when they would see the train. They would all know what the train was there for. But in this town, There was one boy named Frank. Wayenaye ema esilindi isitimela sikaKhisimusi. And he usually stood and waited for this Christmas Phela tree. bantwana Train. Kwakubanda kakhulu egodola kodwa phela wayefuna naye ukuthola isipho sikaKhisimusi. Dear friends, it was very cold outside on that day, but he stood there faithfully because he really wanted a Christmas gift. Iney'cathulo zakhe ziyicathulo ey'ncane nje engavala amakhaza. And his shoes were very, very small and they did not, they were not closed, so his feet got very cold. Kodwa wayelinda lapho size sifike isitimela ngisho ngathiwa usegodola kanjani elinde ngisho engagodola kanjani. But this boy, Frank, would wait there patiently, waiting for this train, no matter how cold he would get. Hhayi ke lo mfana yena kodwa wayefuna isipho esithile. But this boy wanted a specific gift. Wayengafuni nje noma isiphi isipho, wayefuna isipho esithile. He did not just want any kind of gift, he wanted a very specific gift. Wayefuna izinto ezisetshenziswa udokotela. He wanted a gift from A doctor's kit. a doctor's kit. Ya, wayefuna ke into esetshenziswa udokotela ukuze azoyisebenzisa ekhaya. He wanted a doctor's kit so that he could use that doctor's kit at home. Hhayi ke wayelinda ekhuleka ethandaza lo mfana ukuthi nje sifike isitimela simnike lesi sipho. And so this boy waited patiently and he was waiting prayerfully, hoping that when the train comes, he could receive a doctor's kit. Hhayi sadlula ke lesitimela wasithola isipho lo mfana lo. And so the train came past and he received a gift. Hhayi ke khasedlula wamtshela lo baba ukuthi uKhisimusi omuhle mfana. And so as the man handed the boy Frank a gift, he said, "Merry Christmas to you, my dear boy." Esejabule mfana wasibamba isipho sakhe wabonga esephuthuma ekhaya ukuyosivula phela isipho sakhe. And so this boy took hold of the gift, said, "Thank you so much, sir." And he ran home just wanting to open the gift as soon as he can. Wasithatha isipho sakhe ufuna ukubona phela ukuthi yini le phakathi yilokho akade kufuna yini ukuthi izinto kadokotela lezi akade eyifuna yini. And so when he went home, he quickly opened his gift, wanting to see what's inside. Is this really a doctor's kit? Kodwa phela bangane eseqala ukuvula phakathi kwangasikhona lokho ayekuthanda ukuthi abe nakho. And as he opened the gift, he then was a little bit disappointed because it wasn't a doctor's kit. Kodwa kwakwamasokisi amahle phakathi. But it was lovely warm socks. Ewadingela amakhaza. And he really needed the socks for the cold weather. Kodwa ke wazama ukuthi angakhali engatshengisi ukuthi umama nobaba ukuthi uyakhala, wazama ukuthi ayibambe izinyembezi zakhe. But he didn't want to show his parents that he's a little bit disappointed in the gift, so he tried to hold back his tears. Waqhubeka umfana lo wayoma ngakhona futhi esitimeleni ngoba phela usalinde lesi sipho lesi kade esikhulekela. And so he went back to the train and he wanted to see if he maybe might get another gift and maybe he might get the gift that he prayed for. Wathola futhi esinye isipho. And so he got another gift. Hayi ke phakathi kwisipho akatholanga lokho ayekuthandazele futhi. And inside this gift, he also didn't receive the thing that he had prayed for. Kodwa nje wathola imoto yokudlala enhle nesikhafu owayesidinga nama gloves awadingela amakhaza. But in the second gift, he received a beautiful car to play with, a good warm scarf and gloves, and he needed all these things for the cold weather. Yadlula iminyaka wayelokhu ethola amathoyizi ethola isikhafu konke nje kwamakhaza kodwa akaze kuthole lokho ayekuthandazela. And year after year, he would go and stand there, wait for a gift, but he never received the gift that he prayed for. Waze wakhula umfana waba mdala waba udokotela. And until he grew up and he was old enough to become a doctor. Kodwa akakhohlwanga konke lokhu kwakwenzeka. But he did not forget that which happened. Wakhumbula ukuthi kahle kahle konke lokhu kwamfundisa isifundo. He then realized that all this experience has actually taught him a lesson. Khathi ethola amasokisi, amasokisi wayewadinga ewadingela amakhaza, amsiza amsizela amakhaza. He realized, when I received the socks, I really needed the socks for the cold weather, and now my feet could be warm. Khathi ethola icathulo, wayedinga icathulo edingela amakhaza. And when he received shoes, he really needed shoes because it was cold outside. Wayesidinga nesikhafu, wayewadinga namathoyizi kuleso sikhathi. He needed the scarf, he needed the toys at that time. Wafunda isifundo umfana ukuthi lokhu wayekhulekela uNkulunkulu wayengadingi ukumnika ngaleso sikhathi, hhayi ngoba uNkulunkulu wayengamuzwa. And then he realized that even that which he prayed for, he did not need it at that specific time. It's not because God didn't hear his prayer. UNkulunkulu wamnika lokhu wayekudinga. God took care of his needs. Wamnika lokhu kwakudingeka, kwakuyisidingo ngempela kuyena. And God gave him that which was his greatest need. Hhayi lokhu wayekhulekela ngoba kwakungasiso isidingo ngaleso sikhathi. And he didn't get everything that he prayed for because God realized that it wasn't a need at that time. Ngoba esekhulile wagcina waba yilokhu kwakuyisifiso sakhe, kwaba udokotela, wakwazi ukusiza abanye abantu. And when he grew up, he still became a doctor and he could still help people. Ngakho-ke bantwana, le ndaba le ingifundisa isifundo esikhulu kabi. So, my dear friends, this story has taught me a great lesson too. Kungenzeka mngani ukuthi khona into oyithandazela kade uthandaza kube ngathi nje uNkulunkulu akakuzwa lokho okuthandazelayo. You might be praying, my dear friend, for something specific, and sometimes you may think God doesn't hear your prayer. Mhlambe usuze uyaphatheka kabi uthi mina uNkulunkulu akangithandi nje, kodwa abanye uyabanika konke abanakho, mina akanginiki, kodwa mhlambe awukudingi ngaleso sikhathi mngani. You might look at others and say, but God is giving that person that thing and that thing that they prayed for, but God's not giving it to me. But maybe God sees that you don't need it at the very moment. Lokho nakho yilokho okudingayo. That which God has given you, that is what you need. UNkulunkulu uzokunika lokho okudingayo ngesikhathi osidinga ngakho. God will give you that which you need at the time when you need it. Kungikhumbuze ivesi elitholakala kwabaseThesalonika 5 uvesi 17. I remember a verse from Thessalonians 5 verse 17. Ukuthi khulekani ningaphezi. The verse says, pray without ceasing. Ukuthi bantwana, ngisho ngathiwa mhlawumbe into ayiphendule manje, qhubeka ukhuleke umthembe uNkulunkulu ngesikhathi avuma ngaso uzovuma, futhi mangenzeki kusesandleni sikaNkulunkulu. So we must always be praying and always ask God for the things we like, but we must always understand as well that at the right time God will answer. Ukuthi uNkulunkulu noma ngasiphi isikhathi lokho esikudingayo ilokho azosinika khona. Ngaba yilokho esingakuthandazelanga, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi sidingani ngasiphi isikhathi. And at the right time, God will give us that which we need. He knows what we need, and He knows how and when to give. Nginifisela isikhathi esihle samaholidi bantwana, abusisekile. I wish you the best of holidays, dear children. Nikhumbule isipho esikhulu uNkosi uJesu oweze emhlabeni ezela mina nawe. And I want you to remember the greatest gift of all, Jesus Christ, who came into this world, who came for you and for me. Asithandazeni. Let's pray together. Nkosi uJesu, siyabonga kakhulu ngale ndaba. Lord, we thank you so much for the story. Siyabonga Nkosi usifundise ukuthi kuhle ukulinda ukuze sithole lokho okusenhlizweni yakho. Lord, thank you for teaching us that it's a good thing to wait for you patiently and that we receive everything with joyfulness and thankfulness from your hand. Ukuthi Nkosi Jesu singayeki ukukhuleka ngalezi dingo esinazo empilweni zethu. And that, Lord, we must never stop praying for the needs that we have in our lives. Kodwa sikuthembe sonke isikhathi Nkosi Jesu. But that, Lord, we can trust you at all times. Siyacela ube nalona lo mngane osekhaya umgcine Nkosi Jesu kulesi sikhathi samaholide. Be with each dear friend during this time of holidays. Amen. Amen.